isilo kuphela esinegunya lokuba nebutho. Akekho umuntu ongayibiza ngebutho engagunyaziwe isilo engekho ngaphansi kwenkosi. Alikho ibutho nje lithathe emoyeni. Umuntu avuka athi usewubutho, usevukwa usinga, usefuna ukupakini. Unomthebe wethu kuphela. Igama elokusilibambile ingonyama yalikhuluma esandlwane ukuthi lapha kwaZulu singabantu bokuthula. Singabantu bokubekezelelana. Singabantu ukuthi sibamukele abanye abantu. Asikaze sithi silo ayihlome. Ngakho-ke abantu besilo abasemahostela abangaluthwa abantu abangosomathuba abazofuna ukuhlomisa ipi yesilo umnikazi wento engashona. Ngakho kuba khona kweso lesilo uzogcizelela lokho ukuthi lapha embusweni wakwaZulu kune-order yakhona. Awuvele nje uvuke ekuseni bese uvukwa amadla ingozi bese uthi kukhona into ozoyenza ungajutshiwe ungathuniwe. Sanibona ingane zakwethu. Sanibona abantu bakithi eSouth Africa. Sanibona. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu, ngiyaphila nami. Athi ngilungise nangu nje Nkosi yami. Oyedwa nje umfowethu oyiphathelwe isitilesi. Simsize ngoba ningawanaki ke amakwerekwere bafowethu. Ningaze niphatheke kabi. Ngicela umuntu ofollowa mina. Ngawanaka amakwerekwere. Mina I'm standing up for my country. I'm the man, you know, and I know ukuthi I'm a man. So ubudoda kimi bachazwa ukuthi buyini. Ingakho ningibona ngisukumela izwe nje. Ingakho ningibona ngidela konke. Uyabo. So amakwerekwere ningawanaki. Abantu nje laba abane stress abahlukumezekile kubheda induna yakhe le emakhaya, kubheda umengameli wakhe, kubheda yena. Manje mayesefika lapho ufika nje ngosami evele into yakhe yonakele kakhulu. So ke sibeke umoya phansi. Bafowethu ngiyabona abantu abaningi bayangithega lapha ku Facebook bangithega noma bangibalula lapha entweni enkulumeni ka Mhlonishwa uThula Sizwe Buthelezi ondunankulu kaZulu MEC wakwaKhokta. Lento ebikhulunywa uShenge iyiqiniso bafowethu simtshela iqiniso. Ngoba kufuneka ukuthi uma uyindoda into ithi mayingahambisani nawe noma ibukeka iphambana nawe mhlambe nezinto ozenzayo bese uphika ubuqiniso bayo. Lento esho uShenge wokuqala undunankulu kaZulu uShenge kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe ngezinto zaseNdlunkulu. Iwona umsebenzi wakhe ngempela njengondunankulu. Njengoba nibona abantu befaka amazipho engwe bengawona amakhosi. Nibona abantu befaka amambatha bengawona amakhosi. Befaka izikhumba zezingwe bengawona amakhosi. Izo zonke izinto lezo ke abantu phaqa abafana nophakela umthakathi befaka izikhumba befaka amambatho engwe befake izinto ezifakwa ngamakhosi. Ugcine uma kuzibutho ugcina ungakwazi ukubona ukuthi ubani inkosi phakathi kwalabo abantu. Izona ke izinto eziyimsebenzi kaNdunankulu lezo ukuthi kube izinto abayisebenzayo nabadidiyeli besilo naye njengoNdunankulu. So ke lokhu nje akushoyo ngokuthi ibutho ngelengonyama ngempela uqinisile. Ayikho ibutho nje, ibutho ngelenkosi ngelengonyama. Amakhosi mesehlanganisa amabutho akhe leli butho lisuke liphambi kwesilo kusuke kuyibutho lengonyama.
ibutho liba yibutho kuphela ngelanga inkosi esuke ibize ngalabantu. Phela sikhumbule ukuthi abantu bangamadoda emizi, sikhumbule ukuthi abantu abodliwa ngamakhosi, sikhumbule ukuthi amakhosi amaningi abantu awabasizi ngalutho. Namanje njengoba kulwelwa izwe, amakhosi abantu awabasizi ngalutho. Amanye wawo awafuni ngisho namakwerekwere amakhosi. So ke abantu ngeke bengaphili ngenxa yokuthi amakhosi wona amanye awaqondi ukuthi umsebenzi wawo kufanele kube ukuthi alekelele isizwe, avikele isizwe. Umsebenzi wamakhosi ukubusa phezulu kwabantu. Inkosi ngeke ibuse phezulu kwabantu bengasebenzi. Inkosi ngeke ibuse phezulu kwabantu behluphekile, behlushwa amakwerekwere. Inkosi ithule bese ithi inkosi iyabusa. Inkosi ngeke ibuse abantu bethathelwa imisebenzi emncane okuyiyona egcine amagceke eyenze kwaba khona lamakhaya akhona inkosi ephila ngaphezulu kwawo. So ke amakhosi njengamakhosi oZondi, inkosi yakwaMandlakazi, inkosi yakwaMnqobokazi, inkosi yakwaMthembu eMsinga, amakhosi afuna ukushayelwa amahlombe, ihlombe kakhulu lawo, ngoba amakhosi akwazile ukuthi athi madoda lungisani, kodwa nilungise ngendlela enokuthula nothando. Nilungise ngendlela enenhlonipho, nikhumbule ukuthi abantu noma nibacela ukuthi abahambe kodwa bangabantu. So ke ngiyafisa mina ukuthi nazi ukuthi le nkulumo ebekhulunywa uShenge iyiqiniso. La madoda agcwele la kule mizi awalona ibutho zonke izinsuku. La madoda nje agcwele kule mizi le njengoba akhila amadoda ezakhela wona, engakhelwa amakhosi, engakhelwa isilo, imizi yawo awalona ibutho zonke izinsuku. Ayibutho lenkosi uma inkosi ibize abantu. Ubechaza lokho kuNdunankulu ukuthi abantu abakhumbule ukuthi ibutho ngelengonyama, ibutho sonke singabesilo. Ingakho kuzo zonke izinkulumo zami ongilalela mina ngiqala ngokukhulekela isilo, ngoba ngiyazazi ukuthi ngingowesilo. Ngisho ngeniphendula la ko Facebook isikhathi esiningi ngisebenzisa leyo mpendulo, noma ngabe ukhulume inkulumo ende kangakanani, uma iyinhle leyo nkulumo ngiyaye ngithi leyo nkulumo ngithi ke wena wesilo, ngoba kuyindlela yokukhombisa ukuthi thina sonke singabenkosi, umuntu ungowenkosi. Kodwa ke yize ke abantu mhla inkosi babizile bangabesilo, kodwa lapha ukuhlupheka kwabo kwansuku zonke ngisho isilo ngabe siyathanda, njoba sazi ukuthi isilo siyathanda ukuthi abantu baso bethuthuma, kodwa njoba singenawo amandla naso, amandla ephethwe uhulumeni, ingakho ke abantu bekwazi benelungelo futhi lokuyisukumela beveze ukunganyami kwabo ngezinto ezithile, ngaphandle kokuthi bone, ngaphandle kokuthi bethuke inhlamba. Kunabantu lapho bafowethu zonke izinsuku abathukana nengonyama. Ibona abantu okufuna kudilwe nabo lapho. Akungadilwa nabantu abenza into eqondile. Nohulumeni ngisho Ramaphosa, umengameli Ramaphosa, kungafanele ukuthi abukisiswe mangathiwa nje sefuna ukuhlasela abantu abenza into ekahle abangalwi namuntu. Lezi insizwa ke njengoba abantu bengibalula kangaka kule nkulumo kaNdunankulu bedideka, kufanele bafowethu siqonde ukuthi laba abantu abahamba lapha emgwaqweni, laba abantu abasuke behlanganiswe lapha emgwaqweni, basuke benganikwanga imoto, basuke bengakhokhelwanga mali, basuke beveza umbono wabo nothando lwabo ngesizwe. Hayi ukuthi basuke mhlambe bedlula abantu, badlula izinto ezinama budget. Imkhosi lena ekhona yamakhosi inama budget, kodwa laba abantu basukuma bengana budget, bengenalutho, besukume belwele izwe labo. So ke singahlanganisi izinto ezimbili ezingahlangani. Laba abantu enibabona la emgwaqweni sihamba nabo, silwa lempe siyilwayo yokuthi izwe alilunge, akubona ibutho bakwethu. Asisifundeni isiZulu, abanye phela nakuyo lento yaseNdlunkulu, nakuyo lento yobunsizwa namabutho nezinto zaseNdlunkulu nje zonke jikelele, abanye bayafika kuzo abazazi kahle, uyabona. So ke ibutho yinsizwa zamakhosi ngokwehlukana ezisuke seyibuthene ndawonye lapha ingonyama ekhona khona. Ibutho yinsizwa zesizwe senkosi esuke seyiqoqwe izinduna zenkosi ngokwehlukana.
bayilethe enkosini bese mase ididiyelwe seyihlangene ke lezo insizwa zibizwa ngebutho. Uma ngabe kamabutho amakhosi onke njengoba ingonyama isuke ibiza amakhosi eyohlangana emashobeni, lezo zizwe zamakhosi ngokwehlukana uma seyihlanganisiwe zibizwa ngokuthi yibutho. Ziqhamuka zingamabutho amakhosi bese ziyahlangana ididiyelwe bese ke ziba yibutho lengonyama. So ke uma ngabe ke insizwa zingabizwanga inkosi, sizinsizwa nje zonke izinsuku la. Sinokuhlupheka okusibhekile zonke izinsuku la. Sineyinkinga ezisibhekile thina asinamali thina, asinama budget thina, asinalutho thina. Siyayihluphekela zonke izinsuku. Abantu bokufika esikhala ngazo la emphakathini zihlupha thina nezingane zethu. Ezethi izingane ayifundi nabelungu. Ezethi izingane ayihambi ngeemoto eziprivate maziye emsebenzini. Ezethi izingane azinabo baba abanamala allowances amaningi emsebenzini abayisebenzayo. Zisetshenzwa yithi lezo ingane zihamba ngeenyawo zezikoleni. Sisukumela lezo zimo. Lezi ingane nje zidla ama snacks la, izingane zezinsizwa, akuzona izingane zebutho. Lezi ingane ezifayo ezibulawa ama snacks amakwerekwere, izingane zebutho. Sorry, izingane zezinsizwa, akuzona izingane zebutho, izingane zezinsizwa, izingane zamadoda. Uyabona? Yothi ke mangabe sesibiziwe ke sahlanganiswa inkosi bese siba yibutho. Alikho ke ibutho insuku zonke. Ibutho liba khona mhla inkosi bize. Ngeke uhlangane nje nomuntu la emgwaqweni. Uhlangane nabantu behambela be-10 beyiyela emshadweni kana insizwa yakithi siya kuyo sonke ngoJune. Na insizwa yakwaTetha lapha eMelmont. Uhlangane nalezo insizwa lezo ebese uthi lezo insizwa seziyibutho. Cha, insizwa maziyodeni odwendweni lwensizwa izinsizwa lezo. Insizwa njengoba siyihlanganise kanjena amadoda nobaba nabafana bethu izingane zethu na wonke umuntu sisukumela izwe yinsizwa leza kulona ibutho. Ningaphambanisi ke inkulumo enhle kaShenge akhuluma khona ngebutho ekhuluma khona ngele ibutho alikho akukho lapha elihlala khona ibutho. Ibutho liba yibutho mase kuhlangene siyinsizwa zilethwe enkosini. So ke ngicela mina ningangitheki ezinkulumeni zabaholi abasuke beyikhulumela ezinye izinto ezingahlangani nalokho engikwenzayo. Mina nginolwazi bancane kabi abantu, bancane kakhulu abantu abanolwazi lwezinto zobukhosi nendlela izinto zobukhosi kumele imiswe ngayo kunolwazi enginalo. Bancane khona ngisho amakhosi angenalo ulwazi enginalo mina ngezinto eziphathelene. Uma ngabe inkosi umele usizonde ayenziwa isilima ngalento le, yini indaba before yenzeke lento le kuqale kwagijinyiswa itrend ko Facebook ukuthi kuyotrend amasemba ngenkosi, inkosi kwangcoliswa igama layo, yenziwa isigebengu, yabizwa ngemafia ngenxa yencwadi ekhishwe idada. Yini indaba idada livelela gijima ko Facebook layokhipha incwadi ko Facebook? Yini indaba kungaqalange kwabonakala isilo si-actor kwinkosi umele usizondi ebese emva kwesilo kubonakala isithunywa uPrime Minister idada, ngoba phela idada liyisithunywa sesilo. Ngamanye amazwi aqali izwi ledada uPrime Minister, kuqala izwi lesilo ebese kuyikhani kulandela izwi ledada. Kwimetha yenkosi umele usizondi yini indaba kuqale izwi ledada nokuthi lithunywe isilo sizwakalo? Asikasizwe isilo thina sithi sithumela idada esizweni. Nokuthi idada lithunyelwe isilo lokho sikuzwa ngalo. Yini indaba idada ligibele phezulu kwekhanda lenkosi uZondi? Ndlulamithi amakhosi, you have questions to answer.
ligibela kanjani idada phezu kwekhanda lenkosi uMelusi Zondi? Kanjani? Ligibela kanjani idada phezu kwekhanda lenkosi uMelusi Zondi from being royal chancellor, the most powerful position, to become idada kube yilo eli-recognize manje inkosi uMelusi Zondi? Ayi ngeke niyokhohlisa abangani benu. Hayi niyokhohlisa ingcela mtondo zenu. Ngeke nisikhohlise thina. Ngeke. The most powerful position of royal chancellor. Sesiyabona manje inkosi uRoyal Chancellor seyisubmita edadeni, the prime minister, isithunywa. uRoyal Chancellor use report esithunyweni. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Hawu ngeke. Isikhundla senkosi uMelusi Zondi manje ekuthiwa ubekwa kuso, ubekwa yidada. Lithi lithunywe isilo, sizwa ngalo ukuthi lithunywe isilo. Okushuthi inkosi uMelusi Zondi manje uyinkosi ebekwe yidada. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Ayangizwa ngizwa. uThulasizwe Buthelezi ubeka inkosi uMelusi Zondi. Ubani uThulasizwe? Isithunywa isithunywa sesibeka amakhosi, isithunywa. Hayi mina ngazi ukuthi inkosi isilo sithuma isithunywa ukuba isithunywa asiyobiza inkosi, sibizele esigodlweni, and then inkosi bese iyahamba nesithunywa iye esigodlweni, ebese isilo sifike siyibeke inkosi bese siyinika imandate. Isilo asithumi uprime minister ukuba ayobeka inkosi. Ayikho leyo nto, ayikho. Isilo asithumi isithunywa saso ukuthi siyobeka inkosi. Inkosi ayibekwa isithunywa. Isithunywa siyathunywa ukuba siyolanda inkosi, ebese inkosi ihambe nesithunywa iyobekwa isilo. Inkosi ayibekwa isithunywa. Hayi kugitshezwa idada phezu kwenkosi uMelusi Zondi. Sithule. Hayi Ngicabanga ukuthi wonke umuntu noma ngizothi most yabantu bayizwile noma ngizothi bamzwile uNdunankulu akhuluma izolo. Lento siyala engangisho khona ke manje. Uthi uNdunankulu akekho umuntu ngaphandle kwesilo oyovuka ekseni athi yena usephethe amabutho. Fanele kuwena kuringeke emqondweni ke la ukuthi usuke ekhuluma ngani. Uthi akekho umuntu la kaZulu, uZulu waziwe ngokuthula. Futhi noma kungenziwani kwaZulu kodwa fanele ukuthule. Ngifuna uboneke lento okuthiwa ipolitiki. Ipolitiki ukuthi isebenza kanjani ke lezi zinto lezi. Ufuna ukwazi ukuthi ukwazi ukubona ukuthi uma kunento ekhona abantu abayibhikishelayo, i-audience iyakwazi ukushintshwa lokho kade icabanga noma kade kubuka ibeke kwenye indawo. Khumbula ukuthi kwathiwa kuhlakazwa ikomiti, yabo, le Royal Chancellor lahlakazelani kwenzela ukuthi i-audience yonke le ebuka lo mgqiqo khona wabantu bokufika usuke lapha. Angithi labantu khumbula ukuthi most yabantu abalapha kumamashi lawo indawo ngeendawo kusuke kuyilabo abantu laba kakhulukazi abakhonza isintu,
abahamba namabutho. Uma sokuthiwa uRoyal Charter uyasuswa esikhundleni liyahlakazwa ikomiti, kwenza ukuthi laba abantu laba beshintshe indlela yokubuka, bezobuka lento eshiwo ubaba uThulasizwe Buthelezi, undunankulu. The time eshintsha shosho uvele bezokwenza ukuthi ithangami i-briefing ibe khona kuzochaza ukuthi imiseleni bokwenze njani, ukuze labantu laba bonke umqondo wabo usuke kulento leyo ukuthi abantu bokufika bababhede. Uma nifika nethangameni vele le video ephuma izolo noma lesithama ade sikhona izolo, bebenzela vele ukuthi bonke abantu njengamanje belandele leya procedure ke manje eshiwo ubani ubaba uThulasizwe, belalele leyo nto leya eshiwo ubaba uThulasizwe ukuthi akekho umuntu la eNatal noma la kwaZulu ozovuka ekuseni athi yena usephethe amabutho. Ubani lowo muntu loyo? Ngizama ukukhombisa ukuthi ipolitiki umdlalo wamaxoki kakhulu. Khumbula ukuthi ngayisho lento ngathi wonke umuntu useqenjini, wonke umuntu useqenjini lakhe, singakukhohlwa lokho. Akithi njengoba ekhulume kanjeyana undunankulu usefakazela lento yokuthi-ke manje njengoba ufikile embalula wathi ungubani lo muntu lo othi yena abantu ngey'teti uyabaxosha, the one the same thing esikhulu lona sezoyibeka ngesintu-ke manje. Ufikile embalula wayibeka ngokukapolitiki, lona-ke manje sebeka ngokwesintu ukuthi akekho umuntu ngaphandle kwenkosi engahamba neviyo lithi limisa abantu, lithi lilwisa abantu. Inkosi kuphela engaphaka impi. Isokukhuluma isintu-ke lapho ukuthi inkosi kuphela engaphaka impi. Wena ubani ongaphaka impi? Ngifuna ukukukhombisa ukuthi ipolitiki imidlalwa ayidlalwa zengane ezincane futhi ayidlalwa abantu umqondo abangawuvulile, yabo. That's why bekade ngiphosta sikhuluma ngithi njalo uma singabantu akwesilalele sibuka izinto, silalele sibuka izinto, silalele sibuka. Ayuthi yabona ukuthi umhla ka-30 ususeduzane. Njengamanje khona into esenzakalayo. Bukisisa-ke nawe. Abantu ababhizi obani, obaba uPhayela Mthakathi nobaba uNgezwe. Ukuze lento lena ime, sokufanele kungezwe noPhayela Mthakathi bebizwe ubukhosi. Khumbula ukuthi uNgezwe wabekwa inkosi yamaZulu athi upresident wamabhinca. Yabo. UNgezwe vele mengabizwe inkosi ngeke ehlale engezi. NoPhayela Mthakathi ngoba ethi yena uyahlonipha uphethe amakhosi. Amakhosi asezombiza phela manje, amtshene emehlweni ukuthi yeka le yanto. Yabo, base yeyala umbuzo wabo labo abantu ade bebhizi bebhikishela abantu. Sebekuphi-ke bona? Njengoba ade sibhizi silwela sithi hayi abantu abahambe, sithatha imandithi kubona obaba uPhayela Mthakathi. Sesizoba kuphi-ke manje ngoba basebebizwa, abakuzi ukubizwa sonke nje. Bobizwa bona nje boyi-2 noma boyi-3. Ngoba kuzofika kubona ukuthi obani kahle kahle abathi bona bakulento yakaZulu basekubiziwa bona. Ngaso sonke isikhathi uma singena entweni asoke sibuka ukuthi egcina kosuku obani abazobhenefitha futhi obani abantu okuyibona bona abasisebenzisayo. Yabo. Besivuma impela sithi ku-right impela ukuthi abantu bokufika behambe, but niyabona ukuthi lento yokufika angeke nize niyilwe ningasilona iqembu elibusayo futhi elivumelana naleyo nto leyo ukuthi abahambe. Kodwa uma nisabuswa iqembu vele elingafuni ukuthi behambe ngeke nize niyilwe leyo nto leyo. Yabo. Kusicacele ngokusobala ukuthi i-IFP bengambuluzisa bethi bona no ababafuni banamanga bayasikhohlisa. Yabo. Bayasikhohlisa labo bantu labo. Basicacisele nawo ANC ukuthi bayasikhohlisa nabo. Kungcono ukuphumela obala ugcina ufane nabo njengoba omalema ubatshene ukuthi vele labantu leli niyafuna ukuthi bebe la, ukuthi nina bahambe vele into engenzeka le ngoba vele niyahluleka vele ukubavalele ukuthi bengafiki la. Yabo. Okusho ukuthi sinabo abaholi thina abambathe ini isikhumba semvu. Yabo. Abenza bengathi banabantu abamnyama ntabekho nabantu abamnyama. Esikhundleni sengabe lapho ubaba uThulasizwe Buthelezi ugqugquzela abantu ukuthi abantu nabantu abalungisa amabhizinisi abo ngoba abantu abokufika bayahamba. U-against lento thina sithi siyayifuna. Kanti muphi uzulu okuthiwa uphila ngokuthula? Uzofuka uthula uphucela umhlaba, uphinde uthula uphucela yonke into eyibhizinisi, uphinde uthule futhi usuzobangela ukuthi nibe baningi endaweni, uphinde uthule futhi sekunobugebengu. Niyabona ukuthi abantu esithina bangabaholi bethu bazithunywa kabona. Bazithunywa kabona labo bantu labo bena sengiyayibona lento namhlanje.
bazithunywa kwabona ibona abalimaza izwe. Bazithunywa kwabona labo bantu labo. Ilabo bantu futhi okufanele ukuthi ngelinye ilanga nabo bebizwe komadlanga khomisha bezochaza. Lento yokuthi sizoba nabaholi sithi baphethwe inkosi yamaZulu kodwa futhi bebe against thina nathi singamaZulu is a big problem. Okusho eSouth Africa angeke sayithola inkululeko ngalendlela esifuna ngayo. Iyosiza bona ngoba vele behlezi begadiwe, behlezi bephila endlini erat, behlezi bengayazi inhlupheko, bahlezi bephila kahle. Ngithi-ke mina qaphela nawe umuntu kuyo yonke into oyingenayo uyibuka ukuthi iphethwe obani. Angeke uze ungitshela ukuthi mina umuntu oyinhlangano ye-IFP ezokhuluma ngalo lawo kodwa wazi kahle ukuthi abantu abaningi vele basesayidini lakhe. Nawe wena muntu ufanele ukwazi ukuthi uma ungaphansi kwe-IFP usungaboni usukufaka ikhethingi, yabo. Uma ungaphansi kwe-ANC usungaboni usufaka ngaphansi kwekhethingi, yabo. Kunenhlangano lana ezikhona ezenza ngathi idlula abantu abanyama, cha. Ngithi akwengime lapho kodwa siyibukisise. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Bantu baphendula uthola sizwe Buthelezi kunkulumo yakhe la yendile itolo ukuthi akhuluma indzaba yokuthi akekho umuntu ongavela tibide ngelibutho njena kwaZulu kude libutho lelintanta emoyeni. Bantu bayibonile ukuthi inkulumo yakhe ibhekiswe kubongizwe Mchunu nabo aphakela umthakathi, so people are mentioning them. Wagcine waphendula ke na uphakela umthakathi uphendule kahle kakhulu, avumelana naye ukuthi lokhu lakhuluma vele kuliqiniso, but some people were dragging uthula sizwe ukuthi uyabhetha wayakhuluma into lefana nalena kufaka phakathi bo Max Makhanya basho nje ukuthi lento la ekhulumako uyadibhethela nje uyabhetha. So bana bangabazange bayithande inkulumo yakhe uthula sizwe, but uphakela umthakathi yena uthi understand where he's coming from. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.